Mina ngiyayiphusela. Hayi, uthuselani wena nto emnyama le? Hayi kahle kahle phela kahle. Asisuphinda kangaka nje mfethu ekhanda nekigoni. ukubonelela phela mfethu yazi mhlawumbe umchazane mfethu. Hayi bo ulahleka phela. Yazi ngishaya ngawo ding dong kabi mfethu. Okay, ngiyakuzishaya ding dong ngami. Ngifisa nje ukuthola ithuba ase ngikhuqe. Uyalifuna impela ithuba? Kabi. Ngiyakwenzela yonke into oyifisayo. Okay, ngicela ukuzwa ukuthi uzongimela yini mina. Nengalezo u6. Oh my God. Asikis. Ngani uzoyimela yini leyo nto? Nalezo u6. Lakhona obaba abahlukene, lo unobabakho, Andisi unobabakho, Amahle unobabakhe, Phindi unobabakho, uMendi unobabakhe. What? Nongqimphathi unobabakhe. Sikis. Unengalezo u6. Yazini Mhlawumbe lishaya ding dong ngami woza ke. Yazini buku lele ngisasitolo ngiyabuya manje sothi ngiyabuya manje Yahlala ngibhedela. Ha. uma userathi boyingane kuyimoza muhle boyi kusiyami bayigama intombazane Ayabonga. mabuka izwivo wesimfethu sengicela mfethu ungithatha ungibeke kweyakho inhliziyo ngamlekile enhliziyweni ngiyacela mfethu unengane engakho Hayi anginayo ingane. hawu Nkosi yami Abo nje bafuna baya. Jelela kabi. Ya. hayibo Hey. Imali la. hayibuthani wena Hamba uthi uyabuya wena. hayibo hlelo Hamba uthi hey wena. kahle imali awumancane Ngijwayela. pazo Ngoba ngithenge ngalezo 6. Dale ngazo 6. Qhoseke. Engaphathe ngaphezulu qhosh bathini. No 6 uzokenzani?